Kuqhubeke umsindo kulomhlangano izolo ebusuku emva kwesiphakamiso sokuthi bonke abaholi ababhekene namacala kumele bashenxe ezikhundleni zabo kulezi izinsuku eziyisikhombisa. Lokhu ke bekuzosho ukuthi unobhala jikelele weANC uEsiphakamiso kuzomela ashenxe okwesikhashana eluthuli house kuze kube kuphothulwa amacala abhekene nawo afaka phakathi ukukhwabanisa, enkohlakalo kanye nokushushumbisa imali. Lokhu ke bekusho ukuthi unobhala jikelele weANC uEsiphakamiso kuzomela ashenxe okwesikhashana eluthuli house kuze kube kuphothulwa amacala abhekene nawo afaka phakathi ukukhwabanisa, enkohlakalo kanye nokushushumbisa imali. Okhulumela iANC uphule mabe uyayichitha imbiko yomsindo kulomhlangano. I sit in that National Executive Committee. I don't know of any SG matter that came up because we don't have the issue of the SG on the agenda of the National Executive Committee. Umhlaziyi wezombusazwe usolwazi umcebisi idletshana uthi yize labo ababhekene namacala benqaba ukushenxa ezikhundleni kuncane okungenziwa ngenxa yokuthi isinqumo sesithathiwe. He can't just refuse. He's a member of the NEC. So if the committee says you must step down, we have to step down. Nyakenye uMakhashule wabonakala engafuni ukulela phansi engandlalelwe waveza ukuthi ingqungquthela ekhethekile kwezwelonke kuphela ezomtshela ukuthi ashenxe. Akekho umholi ozomtshela lokho. If branches say I must step aside, I was elected by branches at conference. iANC ilungiselela ukuhlela kwezingqungquthela zayo okungeyezifunda kanye nezifundazwe kulelizwe kanti abaholi abazoshenxa ezikhundleni angeke baze balingenele ukhetho lwezikhundla. Ngingosamkele Maseko ngibika ngiseGoli.